kumele wazi ukuthi izinto zakho lezi oyilinde kuNkulunkulu ngabe uyayithola ukuba wena uyihlupha ngoku-understand uNkulunkulu noma ngokwazi uNkulunkulu. The reason why izinto zakho zingasheshi ukufika uma ubuka ezabantu zisheshe ukufika ingoba awufuni ukufunda ngoNkulunkulu. uNkulunkulu uma ukuye izinto zonke ekumele ngabe ziza kuwena ziza ngohlelo lakho uNkulunkulu. Abantu abakwazi lokho bayitshena ukuthi kumele ujahe imfundo, ujahe imali, ujahe ama-position, ujahe izinto ezinhle and then leave God nje eceleni. Yabo, the word of God says, seek first the kingdom of God and the Lord's righteousness. All things shall be added to you. Ngale nkathi ufuna ubuso baNkulunkulu nokulunga kwakhe, uma ufuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu, izinto zonke oyifuna empilweni ziyahleleka. Normally abantu abagcotshwe uNkulunkulu nabaNkulunkulu, the reason why izinto zibehlela ingoba they are existing in God. They have alignment. Noma ngabe impilo inzima kangakanani, kodwa bona they will always get up and shine. Ngoba uNkulunkulu inhloso yakhe ufuna ukukhombisa abanye abantu ukuthi this is the right way. Asikwazi ukuphila impilo zethu further away from the light and shine. Asikwazi ukuphila impilo zethu uNkulunkulu singafuni ukumbamba kodwa sifuna izinto zakhe, because a lot of people bayayithanda izinto zikaNkulunkulu but abafuni ukuphilela uNkulunkulu. Yabo nje before ngibe ulo muntu okhuluma kanje, at some point nganginelinye igama ebumnyameni. Lelo gama, as much as babethi bebelibuka abantu lalingekho right, kodwa noma ngabe imisebenzi ayihamba nalo yayikade ingenza omunye umuntu oseqopheleni eliphezulu, kodwa lalingilimaza uNkulunkulu, which is why igama lomuntu lishintshwa uma ngabe seNkulunkulu. We find that uAbraham eseqanjwe uNkulunkulu wayekade Abraham, noSara wayekade omunye umuntu. Abantu abaningi abasebenzisa uNkulunkulu bashintsha amagama ngesizathu sokuthi sebenenye ipurpose, sebenokunye ukuphila, because uNkulunkulu before he blesses you, the reason why he changes your name ingoba umuntu lo okade uyena umbeke emuva completely. Imajority yabantu asebeNkulunkulu abashintshwe igama, it should tell them ukuthi they are no longer who they used to be, and abakumele behambe naloko emqondweni okwabo ukuthi manje benaka uNkulunkulu. The more wazi uNkulunkulu uhola kakhulu ezintweni zakamoya, ngoba lokho kuyakwazi ukulwisa izimpi ezichitha abantu abangamazi uNkulunkulu, eyiwisa isekelo zalabantu abangekho uNkulunkulu. Uma wena uNkulunkulu mazi, that is how uba nebalance. uJesu uthi uma kulethwa ukuhlolwa okukhulu emhlabeni, nina ngiyakulonda ngokuba nani nilondile imiyalelo yami. uJesu, the reason why abangcwele ebalonda, akabalondi ngoba bangcono kunabanye, siyingane zakhe sonke, kodwa the reason why elonda laba ingoba benza intando yakhe. Ngale nkathi ukwenza intando kaNkulunkulu, uhlele entandweni, uNkulunkulu ugcina izwi lakhe lokuthi akulonde kuye. Kodwa uma ungahlala uNkulunkulu ngeke uzokwazi ukulondeka uNkulunkulu. So you must teach yourself ukwazi uNkulunkulu, uhlala uNkulunkulu. uJesu ke uhlala uNkulunkulu ngale ndlela.
incwadi ka-1 John chapter 3 verse 24 izwi lithi, ogcina umyalo uhlala kuye nawe uhlala kubo ngomoya abanikela wona. Ngale nkathi esekunikeza umoya wakhe, ubona wena usuwenza izinto ngolunye uhlelo, usuthola izinto ngezinye iy'ndlela, izinto zakho sezihlanganela nempilo yakho isiyaphambili, nendlela okhuluma ngayo isihlelekile, ulimi lakho seqonda. It's because now sekukhona umoya kaNkulunkulu who have taken over. Now lo moya uwona osukuhola, uwona osuwembethe. Uma sibheka la, uNkulunkulu wenzela ukuthi ngoba usukuyena, usuhleli, wena ungayeki ukuba kuye, ingakho ikunikeza umoya wakhe. Yingakho-ke ukwenza intando kukupha i-logic, kukupha i-drive, i-motivation, kukupha ithemba, ukukholwa, ligcizelela uthando. Ingobani wena uhleli kuyena. Uma uhleli uNkulunkulu ongenawo umoya wakhe, it's easier for you to give up ngoba izinto ezenzakalayo endlini kaNkulunkulu zinzima. Kodwa uma unomoya wakhe, umoya wakhe comforts you, makes you remember things. Uyakululeka, uyakuvikela, uyakuprovide, uyakufundisa, uyakwakha, uyakuqinisa, uyakuphakamisa, ukugijima nawe, kuningi owenzayo because sinoNkulunkulu. People are failing to understand ukuthi ayikho into ehlula uNkulunkulu ngoba uhleze nawo ngasonke isikhathi. Izinto-ke ey'shaya abantu ukuthi uNkulunkulu abam-understandi. Asim-understandele uNkulunkulu ukuze sizokwazi ukuya phambili, asiyihluphe ngokumazi. Ey'ntweni zonke nje, ungaze ume ngokwazi isihlahla, ungaze ume ngokwazi itshe, uzume nge-education yakho ukuthi at least nginazi iziqu zokuthi nokuthi. Why can't you know more about uNkulunkulu wakho? That is the only reason you are here. uNkulunkulu, why can't you learn ngoNkulunkulu, umazi uzuyiqhenye ngalokho ukuthi yes uNkulunkulu ngiyamazi, yes uNkulunkulu ukuthi. Ey'ntweni zonke nje ongama ngazo. Ngoba phela uma uyishaya isifuba ngokwazi uNkulunkulu, angiboni khona into wrong leyo lapho ngalokho, ngoba uNkulunkulu uyena okubiyele, nokuthandayo, nokulwelayo, nokusizayo. In Jesus' name, amen and amen.